umzondelani ubhaka. Kwacelani kwakho? Nesikhuluma nje iqiniso. Yini omzondela yona lento eniyibhala la ku social media? Nithi ushuthela emzini umuntu uqashile lapha ngithi nimzondelana. Ngicela uyedwa uzongangiphendula. Ukuthi ubhaka wenzani kuwena? Bhaki uzofoneleke mkhulu. Okuningi number yakho khehla. Ungitshela ukuthi babudokotela bangizondela lokhu nalokhu. Nje sengithi hayi kulungileke. Ayilayishi quantum bese mina nequantum elayisha. Bawuze kuningi number yami njengamanje. Ithi 0824591816 0636898922. Babudokotela bawusizwe bawujabule mfana umdlele umzuzu amancane iqela zakuphela.